uMika. uMika is prophesying in the nation years before inkosi uAugustus amemezele icensus. Ebazalwane, sometimes what will happen, wonke ama natural occurrences, izinto ezenzekayo zina i-prophetic linkage. Uyabona ukuthi umprofeti umemezelile wathi wena eBethlehem noma umncane phakathi kwabafowenu, kodwa kuwe kuyawuqhamuka othize, out of you will rise someone who will be greater out of you. Kuprofethwa eBethlehem, akukho lutho kwenzekayo, but at the times when the times are right, kumele inkosi imemezele ukuthi hey, ezweni lonke ngifuna wonke umuntu aphindele la azalwa khona, wonke umuntu aphindele la azalwa khona. Ngosikhathi uMaria ukhulelwe uke Nazareth, kodwa ngoba iBethlehem ineprophecy yokuthi awube kuyoqhamuka umuntu kuyona oyofuthi akazalwe, so wonke umuntu makagoduke ayobalwa, abalwe la ene ancestral lineage khona. Now uJosepha yena uconnected to David. uDavid uke Bethlehem, a city of David, iBethlehem. Now kwabiza ukuthi bahambe beno Maria, uMaria ekhulelwe, kanti uNkulunkulu udlala umlabalaba. Ukhumbula ukuthi khona indoda yaprofeta yathi wena Bethlehem uyokhona umuntu oyongikhuphulela yena oyedwa, uyobamkhulu, oyolalelwa abafowabo bonke. Kwabiza ukuthi ke uJesu angazalelwe eNazaretha, ayozalelwa eBethlehem eJudea. So this is a prophecy fulfilled. Ifulfillwa kanjani? Kube khona umuntu obizayo. Angithi inkosi uAugustus yena noma ngaba akakholwa, kodwa uzokwazi ukumemezela into ayifunayo, kanti akazi uqhutshwa umoya. Again sengisho khona into ezokwenzeka kuwena kanti awazi, abantu baqhutshwa umoya. The occurrences that will happen kanti baqhutshwa umoya. uNkulunkulu ufuna vele ukuphelelisa izinto azimisile. Kunesiprofetho ngoJesu, sokungena kule ndaba. Kunesiprofetho ngoJesu esaprofethwa uIsaya ukuthi ngimbone eamong ebona uJesu, ethi ngimbone nethuna lakhe liphakathi kwezigcwelegcwele. Isiprofetho leso, I think prophecy chapter 9, uthi ngimbone ithuna lakhe liphakathi kwezigcwelegcwele. Jesus Christ, I'm trying to understand that thing ukuthi ani uJesu wafa negcwelegcwele. Angithi zazo 3, babe u3 esingala nangala. So mengabe befa bo u3, kufuna mebengcwatshwa. Angilabantu babulawa ngaphandle kweJerusalem, babizwa ngezigebengu bo u3. AmaJuda uma ebulala uBarnabas, ebulala nalomunye plus Jesus, noJesu uyivukela mbuso, bambona njengesigcwelegcwele. Into ithina simbona njengenkosi uJesu, bona babembona njengoba bebembulala, babembona efanele ukubulawa because wayephambana noMoses, ephambana nemithetho yonke yakaIsrayeli, bembona engazi ukuthi uyithela ngehlazo nendlu iJerusalem. Niyamkhumbula ebashaya ngesishwebhu, ebakhiphela ngaphandle, bathi, "What sign are you showing us? Sibonele sino sikhombisa sona?" Wasiyamemeza wathi indlu kababa ngeke niyenze kube umphangu wesigcwelegcwele, ngoba ukuthiwe ngalendlu, "It shall be a house of prayer." Uthi wabe bengazi, wasethi bhidlizani leli temple, ngizolivusa emva kwensuku eziwu-3. Na uIsaya umprofethile ke embona, kwasho ukuthi umoya yo la ngathanda izulu ukuthi lento ayishoyo uIsaya. Ngicela ilalele kahle le ngishoyo. Zikhona ezinye izinto, that is why I always say noma ngabe ubani oprofethayo, ufuna ulalele against prophecy, against the will of God about your life. Don't just uthathe prophecy, because anything that is being uttered or said to you, it will and it cannot happen depending on how you receive it. Niyangizwa bazalwane? So now kuthiwa ithuna lakhe la was among izigcwelegcwele, kwasho ukuthi umoya ongcwele uyayishintsha lento. Ngasikhathi uJesu eke esiphambanweni, kwaba khona abawu2. uJohn wase-Arimathiya, angisazi ubani lo wesibili olowa owaya kuJesu ebusuku, uNicodemus, bowu2 baya enkosini bayocela isidumbu sikabani? SikaJesu. But kwenzeka kanjani ukuze agcine uJesu esengcwatshwa kwelinye ithuna? It's because uJohn wase-Arimathiya wathi enethuna lakhe ekade lihlelele yena, lingekho likaJesu, elibonile uIsrael liyoba kuphi, kodwa kuthiwa yena he offered his own tomb, wathi, "Ngicela inkosi yami ngoba ngifuna ukufaka i-dignity noma bese sefile uJesu." Wathi, "Ngicela ngcwatshwe kwelami ithuna," kuze uJesu angcwatshwe with dignity. Bamshiya nabafundi bakhe uJesu, abamshiya elenge esiphambanweni, babaleka abafundi bakhe. Kuthiwa bamshiya abafundi bakhe, uJesu washiya abafundi bakhe. Kwathi laba bawu2 beqhutshwa umoya again, kwabiza ukuthi umoya enze indlela ethize, ngoba akufanele indodana kaNkuluNkulu ilenge ibe sehlazweni, ingabi khona umuntu oyinikeza isithunzi. Kuthiwa bayithatha, bayimbathise, bayifaka ethuneni likaJohn wase-Arimathea. Hallelujah. So ngiya kule yokuthi uAugustus simbona eqhutshwa umoya, ethumela abantu ezindaweni zabo, kanti uqhutshwa uMaria ukuthi ayozalelwa kuphi? EBethlehem, ukuze eBethlehem ikwazi ukuphelelisa isiprofetho esaprofethwa uMika lengimfundile. Niyangizwa, bazalwane? Okay, so now ke silala sikhona ke ukuthi ngifuna ukukhuluma ngento eziwu3, I think, which is one thing in three things, yabo. So ukuthi uma ke uJesu esezelwe, sishilo Sunday, sathi enye into eyadida amaJuda ukuthi uJesu azaleleke kuphi? Esitebeleni sezimvu noma sezinkomo, kwi-manger. UJesu akazalwelanga kwi-manger because lithi iBhayibheli kwakungatholakala indawo. Ifana njengemanje njengoba kuyi festive season, ukuthi ungazithola ulala noma ilaphi ngenxa ye-influx yama tourists nama visitors, ukuthi because kakuyobalwa, so everyone ugodukile, so wonke umuntu ulele eindaweni ezithize. So njengoba kuthiwa akatholanga indawo to the inn, iKing James isho njalo, it could be one of a B&B, a hotel, a motel, whatever space it could mean. And uJesu, it shows us ukuthi wayengahlupheki. And nikhumbula iBhayibheli lithi mhla efa baba ngishirt lakhe. Benza ukatho ngeshirt lakhe. Lalimalini lahlobo leni? Sengisho ukuthi wena yini ongaba nayo ibangwe. Sengisho ukuthi lo phaqa lo wakho wena le, yabona, ngisho ngizama ukukulento ukuthi ngifuna sibheke ukuthi ngoba uJesu uma simcabanga ukuthi uzalelwe ezitebeleni zezinkomo, noma sengazi ukuthi waye symbolize ubuphofu. No, uJesu wayengeke abusymbolize ubuphofu. Ingcebo yakhe ayibeka phansi ukuze kuphuke ubuphofu bethu. Ya, wakafika ngempofu uJesu. Ngizame i-element ukuthi ishirt lakhe nje kuthiwa kwenziwa unkatho, belibanga, bemhlubule, bemshiya enaked, babe bedayiselana, bethathelana ukuthi, "Ay, at least mina ngicela ukuthatha i-necklace." Ah, uthi mina ngicela ukuthatha into ethize. Kuthiwa ishirt lakhe ke kwabiza ukuthi ke kushaya unkatho, meaning lenziwe i-auction, because uyayibona into engishoyo. Yeah, so kuthiwa ke uma engatholakala indawo, kwase kutholakala indawo eyayi available, eyayingekho crowded, was a manger, isitebelo sezimvu noma sezinkomo, esibayeni sakwakho. Sakhona umnumzana mhlawumbe ocebile, unesibaya, hayi ke iyona ndawo enginayo, ayikho, kugcwele. Wasethi because umama uyamshaya umntwana manje, wamshaya. But uMatthew when records, abasarekhodi eke esitebeni seyinkomo ne, ngoba kuthiwa mebengena endlini, kusho ukuthi wagcine ephumile lapho. Obviously ngeke uphelele esitebeni seyinkomo, depending uni lapho kwi-census for how long, angithi bazalwane? Angithi obvious khona ozongena aqala abalo, bese mhlawumbe abuyele emuva, bese ispace siphinde sitholakale. Now uJesu kuthiwa ke bafika ngoba ngasikhathi kwenzeka lokho. Ngala on the other side abelusi bayalusa, abelusi on the other side bayalusa, abelusi babona ingelosi ziyahlabelela. They are singing a song, ingelosi. On the other side kunezazi zasempumalanga zibona inkanyezi. There was a kwi-cosmos, kwi-galaxy, there was a communication of somebody greater being born. Iyenzeke into phakathi kwabantu bangayiboni, kodwa ikhona iyenzeke. Yayenzeka into bangayiboni, eyenzeka into bangayiboni abantu. Ubona kuMatthew chapter 2 uma kufika ama wise men, bathi iBhayibheli lirecord kuthiwa 2 years, njengoba ethi uHerod yonke ingane na 2 years and under, kusho ukuthi this thing had happened for 2 years, akekho waziyo. Bayafika bathi, "Uphi lozelwe inkosi yamaJuda? Sibona inkanyezi yakhe." Le nkanyezi mesifunda ama astronologists, abantu abafunda ama stars, the meaning of stars, ukuthi oh, this particular means this because of this. Bayilandela le yaze yabahola, yabasa la umntwana ekhona. Nangizwa bazalwane, angithi ke njengoba befunda istar sibatshele ukuthi ubani lozelo, hlobo luni lomuntu, base beprepare ama gift according to the person. Abapreparanga ama gift ukuba kwakuyithina njengoba senza uma kunomntwana ozelwe, siphatha ini bazalwane? Siphatha ini? Ama pampers ne, siphatha ama pampers. Asiphathi izinto ze destiny. No, we don't carry gift for a destiny of a child. We carry ama gift according to the space and the current status of a child. Ukuthi lo usagqoka lamanapkin, lo usadla lokukudla. But bona bathi benesam, my God. Ngizothi mina uJesu akakhonzeki unless there is a revelation, bazalwane. That is what I'm here to tell you. Unless there is a revelation, there is no way we can khonza Jesus. Bathi bebefunda istar, bathi lozelwe inkosi, kodwa inkosi injani? Ingane. That is why uma uHerod ezwa udaba lokuthi ubani lozelwe eyinkosi, kuthiwa ngenxa yalokho wabona isihlalo sakhe si under threat, wasekhipha i-charge yokuthi akubulawe bonke abafana abana 2 years and under, with a hope izofa inkosi, ayifi ingahlalanga esihlalweni. The child had a destiny. Hallelujah, praise the name of Jesus Christ. Ngizothi mina there is no way that we can Khisimusa, we can have Khisimusa unless we've got a revelation of Christ, bazalwane, so that whatsoever you do to somebody else, it is because of the revelation of Jesus. Amen. How you relate with people, how you handle people. I'm telling you, le mpilo yokukholwa ukuba umzalwane incike ngesambulo onaso ngoJesu. Ningizwile? Incike ngesambulo onaso ngoJesu. Le mpilo esikuyona incike ngesambulo onaso ngoJesu. Funa inkosi ikuvula amehlo. Ngoba akakhonzeki uJesu uma amehlo engavuliwe maqondana naye. How you relate with somebody else, how you treat one another, it is within the confines of the revelation we have about Jesus. Hallelujah. Ngisho mina ukuhamba yabo, njengoba nje ku December phithizela, isambulo sika Jesu kuphela esogcina umuntu. Yahlupha ukukhuluma namakholwa. Nandave ngithi mina uzobe uziyekele uma ungadansi. Yabo manje kujana ube ngasadanseki. Dansa ngempela manje, sengisho ukuthi njengoba kujana ku December nje mekudansa, ungathi mina akukho sambulo sika Jesu singathi ungangadansi. Awumqondi kwaJesu. Yazi uJesu wacula. NoMoses wakwacula. Is in your Bible. I always ask Jesus wayecula what kind of a song was Jesus sang? But what one night they sang a song. Kuthiwa Moses also sang a song. Ah, khona ngindoda amadoda yaphesheya ikhehla ethi uKelly Vena ethi Moses sang a song. That Christ even sang a song. Uthi in for every 2000 God has a son and the son will sing a song. Hallelujah. Nikhona abazalwane? Ngizama ukuthi ikwesikhathi zi difficult ukuchaza ezinye izinto. Isambulo sikaJesu kuphela singakwazi ukukulanda ngisho ehlathini nasebumnyameni. Nala uSathane athi ukuvalela khona isambulo sikaJesu. Njengoba umfana wolahleko walandwa isambulo sikayise ekezingulubeni, isambulo kuphela esisebenzayo ezingulubeni. Ngasikhathi kezingulubeni kuthiwa mekhumbula ekhaya, wathi ekhaya likababa, ubaba unakho konke and nezisebenzi nezinceku azisweli lutho. So he was pushed by pressure, he was pushed by situation to a situation where the revelation of his father brought him back to his father. Isambulo sikayise, I'm telling you, ungahlupheka, ungaba senkingeni, ungaba ungenza amaphutha, kodwa isambulo sikababa esikubuyisayo. The moment wazi ukuthi ubaba is your father, is your daddy, not your enemy. Ukungakholwa, ngazi ukusonta, ukucabanga ukuthi umuntu ohlulekile noma owile uselahlekelana nobu relationship between a son and a father. Lento esikuyona kusahlukanwa, lento esikuyona kusayekanwa, lento esikuyona kusayekwana. I'm telling you, akusayekwana. Lento esikuyona akusayekwanwa, akusayekwana, akusayekwana. Wabuza uPaulos wathi, "Yini engangihlukanisa nalento?" Lento, bazalwane, iyahlupha lento. Akusayekwana, akuyekwanwa, akuyekwanwa kulena, akusayekwana ngoba izelwe ngomoya. This is not a religion. We did not join this thing, we were born into this thing. So I'm telling you, lo December unamandla ukwasahlukanisa naye. Akusahlukaneki. Ukusonta okufisa ukuthi mshiye phela. Uyayazi imission kaSathane ekhuluma noNkulunkulu. USathane benoNkulunkulu bavumelana ngokuthi uma uJobe singamsubjecta kwizinto, uzokuthuka. Kakukhona uNkulunkulu noJobe, so babevumelene ngalolu ukuthi mina ngiyazi ukuthi lo akakuthandi ngokuphelele. Uma lo angafakwa kwi-subjection yenhlo, uzokuthuka, he will curse you. At that meeting, wife was not there. At the meeting, wife was not there. Unkosikazi kaJob was not in that meeting. It was God and Job bekhuluma in relationship with uSathane. USathane benoNkulunkulu bekhuluma, base bemfaka uJob emeeting, ithi, "Wena Jobe, uSathane uma engase wena uhlushekiswe, ungamthuka uNkulunkulu?" Wathi uNkulunkulu phezu kwakhe. Wayengekho unkosikazi kaJob, but uthe uJob ese-subject umathumbu, not just first that kubulawa abantwana bakhe, uJob uyamdumisa uNkulunkulu. Kwafa abantwana, kwasha imizi, uJob usamdumisa uNkulunkulu. Washawa ngamathumbu emzimbeni, uJob usamdumisa uNkulunkulu. Kwase kusala unkosikazi kuphela. Unkosikazi meqhamuka usho the very same thing kuyimandate kaSathane, uthi, "Curse God and die." Utshele obalo unkosikazi ukuthi ene uSathane unemission that I must curse God. The woman, oh, ayibona ukuthi iphasela uSathane ukuthi, "You are the only last hope for me now ukwenza le mission, because everything I've tried, this man is still standing with God." Usethini uSathane? Usethini uJob? Uthi, "Mfazi oyisiwula, awazi ukuthi soamukela konke kuNkulunkulu, nokuhle nokubi, and ukuthi ngiyamazi uJob, uNkulunkulu uzoba naye." Mina ngizwa, bazalwane, ngithini kuwena? Kusahlukana kulento. Uthi uPaulos, "Yini engangihlukanisa ne? Yini engangihlukanisa?" Uyazibala uPaulos. Thina sishaya sengathi sizitholile ezingahlukana. UPaulos uyabuza, "Yini ezingangihlukanisa nothando kaNkulunkulu?" Thina sishaya sengathi zikhona. Angazi why do we think thina ngathi zikhona, because mina ngimbona intombazane ikhulelwa, ngayibona futhi ngamiyeka uJesu, because thina sicabanga ukuthi ukukhulelwa kufanele kube i-reason yokushiya uJesu. Ah, no, ishaya umntwana, ithatha umntwana, iqhubeke noJesu, because manje iyazi ukuthi noma ngabe ngikhuleliwe, angikwazi uJesu kuzomthini uJesu. Lento meke yangena and ayizwakala lento engishoyo, kube ngazi ukuthi mina ngisho engingakusho endlebeni yabathize. Ngisho ukuthi lento akuhlukaneki nayo le. Nitshetha umuntu ulele phansi ngomhlane, ibhemile, nimbone esukume ebuya futhi. The book of Proverbs, incwadi yeZaga, ithi olungileyo uwa kangakhi, bazalwane? Kasikhombisa. Usikhombisa usho ukuthini konje ngokweBible numbering? I-completion, perfectly. Meaning uwa perfectly, kuthiwa nje abuze ukuthi ene akhona amanye amathuba ucabanga sangakuye, sekuthiwa ayingiwe ngempela, ngiwe ngempela. Kuthiwa angazi nje ngisho ukuthi uma kuthiwa owulungile uwa kasikhombisa, kasikhombisa, 7 kwiBhayibheli usho perfect. Meaning you say uma kuthiwa uSathane ukuwisile, kuthiwa uwile bama bama. Benthini iBhayibheli? Uphinda avuke. USathane ukenkingeni yakuthi akayi-understand le nto yokuthi ngikholwa ukuthi ngenza umsebenzi ophelele kulo muntu, umhlukanisa noNkulunkulu, kodwa kuhlukaneki naye. Abazalwane abaze bathatha i-initiative of devil, bezama ukumphusha away from God ngokumsusa esontweni, ngokumcreatela i-atmosphere ne-environment yokuthi angakwazi ukuphila la, ngoba uSathane uyabuthi angikwazi ukumxosha uNkulunkulu noma esebhede ngumbhedo ophelele. Bese kuba abazalwane abamakhela impilo ibe nzima kumzalwane, kuyimanxe ephuma esontweni. Actually still noma esephuma esontweni uselapha ngaphandle, uthi, "I did not leave God, I left the church." Ngaso sikhathi usekhonza ngama terms akhe uNkulunkulu okungahlukaneki naye. Still into engasayifuni isonto, because uSathane sesebenzisa isonto ukumakhela isizathu sokungaphili nala, because isonto iyona ndawo kuphela esakhona emhlabeni ephethe itone yokuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu, indawo esihlangana kuyona. USathane uyakwazi ukumgxosha umzalwane esontweni esebenzisa abazalwane ukuthi bamakhele isimo sokumbona ukuthi awudingeki la wena. Bayizinto ngisho nafundela ivesi mina eBhayibhelini, ivesi eBhayibhelini eliyaxaka amakhono. Ivesi asikakalifundi, amaningi awafuna kazi basesijulu kangaka, siwaqedile kwabo. EBhayibhelini khona umuntu owalala nomkhwekazi wakhe eBhayibhelini. UPawulos wathi, "Hawu, mxoleleni, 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 mxoleleni." Kwathiwa kwenziwa isono esingaziwe emhlabeni. Ngisho sonto elala nomkhwekazi wakhe. Umkhwekazi wakhe nyawo ngubani? Uma kandoda, uma kamakoti. Esontweni eKorinte. Kuthiwa ibandla laba nenkinga enzima. Wathi uPawulos, "Hayi, mxoleleni. Mxoleleni." Yabe ijule kanjani lonto? Wathi uPawulos, inkinga yenu ukuthi uSathane into ayenzayo aniboni ukuthi uyenza kunina, hayi kulo ayenza kuyena. Sometimes we don't know ukuthi it's a trap. If you fail, the trap is for us, it's not for you. USathane uzama ukubamba thina ngendlela yokuthi sizokuchitha kanjani wena. Ngasikhathi sakha ubutha phakathi kwakho, useqedile ngathi sonke noma singenzanga lutho kuwena owenzile. Uthe ngokwenza kwakho wasebenza thina ukuthi asenze sibe babi kuwe, sibe evil against you. USathane usile. Singathandaza bazalwane, siyayizwa ishoyo. Ngithi mina, there is no way you can khonza Jesus unless what? A revelation. So labazalwane beza bephethe amakha, bephethe wonke amagugu namagolide, baza kumntwana asebembone ebukhosini bakhe. Amen. Okay, nangu umntwana ke useyasina 8 days, usengena kuphi? Ethempelini. Mengena ethempelini umntwana una 8 days, ebekwa ezandleni zikamprofeti, zikampriest uSimeon benoAna umprofethikazi. Babona umntwana una 8 days. Mebebona umntwana una 8 days, babona i-revelation of the person. Bathi insindiso noma i-consolation, induduzo kaIsrael. Bathi baba salisosithatha. Babona umntwana, my God, babona umntwana ona 8 days, babona i-perfection, babona uZulu seliqedile kumfana ona 8 days. Bathi baba salisosithatha ngoba sesibone yonke insindiso nenduduzo kaIsrael. Bemntwana 8 days, ukhona ophethe umntwana ka 8 days akaboni lutho. Kukhona ophethe umntwana ka-8 days usebona yonke into iphelele. What Israel, izulu selikhambele. It's about the revelation, it's about the understanding how to khonza Jesus. It's about the revelation, it's about the understanding. I am telling you, mawubona abanye bema bephalama, it's about the revelation, it's about the understanding. Kukhona abantu abashiya uJesu sengathi ukuthi bebecela ukuthi abeze. Hayi, bayizwa nto ngisho. Khona abantu abavele they walk away from Jesus as if they were asked to come. No, if you were drawn by the power of God, there is no going out any longer if your eyes are open to Jesus. Hawu bazalwane, sengiyathandaza. UAdam ulahleka inkazimulo, he lost the glory. Jesus on the cross uthini? "Umphefumulo wami njani? Ubeke ezandleni zakhe." Angithi I always do those comparison. Then uDavid exabene noNkulunkulu, bexabene bonene, uthini uDavid? "Ungangiphuci umoya wakho." Why? Wayazi lomzalwane ukuthi the day ungiphuca lento ehlanganisa mina nawe is the day, the day ungiphuca lento esihlanganisile, the day mina singingekho, mina ngifa. The day ungiphuca lento esihlanganisayo, the day ungiphuca lento esihlanganisayo between wena noJesu. Into enhlanganisayo umoya kaNkuluNkulu. Umzalwane wena ngomoya, you are connected by the Spirit. I always ask, somebody ask one question ukuthi if eglasini eli-one ngithela amanzi, can you divide water? Can you separate water? Uyakwazi ukwahlukanisa amanzi ukuthi ene uma ngikhipha la manzi emanzini, amanzi awasekho kwamanye amanzi? Uyakwazi ukuhlukanisa amanzi emanzini? Amanzi akahlukani. So is the Spirit. You are born by the Spirit. You are born by the Spirit. The Spirit can never be broken, can never be divided, can never be separated, ngoba umoya is an entity that has no physicality. Njengoba umzalwane uzelwe umoya, udinga ukufundiswa ukuyeka izinto efanele uyiyeke, kodwa umzalwane umntwana kaNkulunkulu, uzelwe ngomoya. Haleluya. Okay, isambulo sezazi, angithi siphela iziga, kubeka umntwana una 8 days. Bathini abazalwane? Sathi sosimukisa ngokuba njani? Sesiyibonile ini? Induduzo kaIsrayeli. Ubetheni umoya kulabazalwane uAna noSimeon? "Ngeke nikubone ukufa ningayibonanga induduzo kaIsrayeli." Yangena na 8 days induduzo, baba fully convinced ukuthi iphelele le ku 8 days lento. UJesu wena ombonayo unjani? UJesu ombonayo unjani? Uenough yini ukukuconvince ukuthi umxolele omunye umzalwane, ubathanda abantu, uthathe extra mile for everyone, ubekezele, ube nokuthula with everyone? Is Jesus enough? It's about the revelation, it's about the understanding. Can you carry everyone? Ungamdropa ngaba khona umuntu ofayo eduze kwakho, umyeke just because uthi akunamizwa yakhe? Sihleba kanjani ngabazalwane mengabe sinesambulo sikaJesu, the unifier? Uyamcabanga lo mbhemu lo, angithi wahliswa kuBarnabas, angithi kwasala 2. Wabuza uJesu, "Nginihlisele bani?" UBarnabas wahliswa, angithi sokusele abangakhi? 2. UBarnabas usethi, "Ayi, lo naye akafike kufe ngeenkinga zakhe." Wasethi lo ngale, "Ungakhulumi kanjalo, thina sinamacala ethu." Wayesethini lo mbhemu? Wasethi kuJesu, "Ngicela uzongikhumbule." Wathini uJesu? "Namhlanje ngizoba nawe kuphi? Eparadise." Akuimagine nje, akuimagine with your picture engene lo mbhemu, aziwa, akaze aye ku-Sunday school, akaze abhabhadiswe, akaze aye hambe e-creche, akaze ahambe ama-class okubuzalwane, akaze aphakamise izandla etendeni, akaze afakaze. Uma umbone ezulwini ingelosi, uma ucabanga ingelosi siyabuza, "How did you come?" What convincing response this guy could say ukuthi kungifanele ukuba la? Lo athi uJesu, "Namhlanje ngizoba nawe." Uthi, "Ngizoba nawe namhlanje eparadise, ngizoba nawe namhlanje." Eyiphi response yalo mbhemu etshela abambuzayo nama 12 elders ezulwini uthi, "Wena, esiphi isizathu esikwenza ube la?" Ngoba ama record akhe ayaziwa. What that guy could say? The man in the middle on the cross said I must be here. Mengathi athi indoda engangilenge nayo esiphambanweni lena ekade ibulawa iyona ethi angize la. Do you think anyone usanawo omunye ukhona umuntu osengasukuma abuze le ndoda ukuthi ungene kanjani la, mengabe ithi ngingeniswa uJesu? Yabona, uconnection uyasebenza empilweni. Yabona, ezulwini lo mbhemu uhlula wonke umuntu. Esontweni akazaye, esontweni akazabhabhadiswe lo, akazasidla isidlo, kodwa wangena ezulwini same day, same time. And unombani ongambuza, "Ufanelwe yini ukuba la?" Uzothi, "Nama ngazi ngene kanjani, qha umuntu engiyaziyo lo ekade ngilenga naye uthe ngizoba nawe namhlanje." And mebembheka ukuthi ubani lo, bazobothi iwundlu laphakade, uyena othi mengena ezulwini nezidalwa zonke zikhothana. Ah, zithatha imiqhele zazo ziyibeke phansi ezulwini because uyahlonishwa wena ohlonishwayo. Ha, zibeka phansi. My God, kuthiwa nama elders ezulwini ephethe imiqhele athi ayisifanele le, ayisifanele. Neyingelosi nazo asikwazi nokumbheka nazo. But we have Jesus, but thina, the Jesus we have, how we relate with each other, the church heads, niyawazi ama church heads uthi ngalinyazo esontweni, the gossips in the church, hleba esontweni enziwa abantu abanoJesu. Do you know to Maria only carried Jesus for 9 months, but you are carrying Jesus for eternity? When Mary had the experience of carrying Jesus for 9 months, wamthwala for 9 months, ethwele uJesu for 9 months. Mina ngimthwele for eternity, but I do not have an experience far exceeding that which of Mary. UMary kuthiwa noma yini ayisho uJesu wayelalela, ayigcina into ayisho uJesu. Waba ne-experience ukumthwala uJesu uMaria for 9 months. Wena uJesu lapho kuwena ever since. Usindiswe nini? U9 months okapheli usindisiwe, kodwa uJesu lapho kuwena, kodwa futhi awumqondi namanje, awumuzwa noma ekhahlela. Ozomunye mina ngamvuma nje, kodwa ngimuzwa ngikhuluma ngani, yini nokhuluma ngayo? But since wamamukela, u9 months uphelile. It's just one year lento ekhuluma ngayo, one year. Mhlawumbe mna 3 years or 5 years or 10 uJesu wamvuma, but your Jesus inside of you, he's not teaching you things, how to relate with people, how to love people, how to forgive people. Somebody say it's all about revelation. Hallelujah. Sengiyathandaza, bazalwane. Uthini kuPaulos ke? Uthi asikho esinye isisekelo esingabekwa. Mebona lo Jesu lo, ah, ithi asikho esinye isisekelo esingabekwa ngaphandle kwalesi esibekiwe. Nansi indaba yami, baba. Mesikhuluma ngeChristmas Eve, we are here to talk about, it's all about Jesus. If this season is never about Jesus, it's about food, it's about cakes just assorted and jellies that we are about to do them njengoba siyoqoba manje. But if it's about Jesus, even if we eat those things, but it must be about Jesus. It must be about Jesus. It must be about Jesus. Ngasikhathi udansa, it must be about Jesus. Hey bazalwane, you must dance and just tell yourself how much I love Jesus. How much I love Jesus. Just imagine abazalwane be limited when udansela into esetendeni kuphela. Do you know enkonzweni lento eniyenzayo umdanso? Futhi ave kudanswa ke manje ke. Mhlawumbe mina ngoba ayazi kahle. It's another dance. But it's a movement. It's something you do and it's out of joy and excitement. Now mengabe mina ke ngikhulele eBhobhoyi, kudlala awungazi. Uzoba nenkinga nami. Unotshe sidansa sonke, my daughter. Kuya ngokuthi udansela ntoni. Hayi wena, ingoma ayikho ngcwele. Hey, phe ngcwele ingoma. Ingcwele kanjani le keyboard, madoda, le keyboard? Le keyboard idansa kwi music shop, le keyboard. Yakhiwa le keyboard nalapha lapha kudlalwa khona. Futhi laba abadlala ibona baphethe ke futhi esingenazo nokuba nazo ke thina ke. I think zingcwele kakhulu bona ngoba sinazo. Ngoba imali uma ngabe unemali uthenga into ezingcwele kuphela. Meaning to say the excellence, the beauty, the class and everything. Do you know uma ngabe unemali uyuthenga lento the best of all? Angithi nisho le verse uba iyanimaze, ngisho ukuthi ukudansa mengabe kukhala igqomu uke etekisini uthi fire amadimoni, kungene ulundi uzakona ulundi. Ngibone ikhona ivideo lapha uRebecca ewa ngathi uzosukumisa ubaba mama. Ngathi uRebecca usuwasiprogram, usuwasibhaqa uRebecca. Uyazi akenzanga lutho mengawanga. Njalo uma ngasemhlanganisa sine event namanje 2025, uyazi ukuthi siyazi akenzanga lutho mengawanga. Ngimonewa ngathi mina, "Hey madoda, uzosukuma uzobalwa umuntu." Njengoba ethi futhi dada mdala phela, semdala ngempela uRebecca manje. Wawa. Yabo. So noma kuthiwa kudlala yena madoda. But uRebecca futhi uthi ashaya nesipantsula ke yena uRebecca. URebecca yani. Phela uNkulunkulu wasiphushela ngaye noma sayeke, kodwa nje wasiphushela ngaye. No sewayeka yena usiphushela manje. Ububona usifumaka phaka abantu bethabalasa ukuthi hayi, ziyatabalasa inkosi malanga. Sewayeka uNkulunkulu usebenza ngabo. Yabo. Fanele benze enye into nabo manje. Asimeni ngenyawo, siyathandaza. Uba izwa into engikhuluma ngayo, kodwa ke it's a revelation. It's a revelation. Christmas Eve must be about Christ. Must be about Christ. Must be about Christ. The way we love ourselves, we don't love other people. Do you know people can choose to love Jesus than love other people? Even if uJesu wayekhona emhlabeni manje, abantu bangakhetha yena ukhetha abanye abantu. But uthe uJesu, the way okukhombisa ukuthi uyangithanda ukuthi uthanda abanye abantu. But abantu bayabathanda abantu at the distance. Ababathandeli babasondeze close. Ngisho ngakhuluma ngezilimi mfana, mina ngikhuluma injalo. Yabona? Uyabathanda abantu, uyabathanda belapha ya. Not to your own space and at your own peace, at your own comfort. Vele kuthiwa hayi, abamfundisi yena obiziwe. Yeah. Abazali bayabathanda abantu, but not to their inner courts and their inner chambers. Angazi ngoba bazofika kusasa ke bedakiwe, bezodla. Hayi ngeke, sazo ngo31 sazoba nzima, ngathuswa 31 sazo serious kakhulu. Yabo. Bazofika kusasa bedakiwe, beze emakhaya enu beyitshethi, "It's about Jesus." Ufika nawo uhlini ubuthi, "It's about us." Angeni manje ukungcolisela kwakho. Angithi ungcolisela kokuklinile and all that, futhi njengoba ushaya u7 colors, ushaya abantu abathize khona obalindele. Hayi lo. Kanti uNkulunkulu ukuphushela nje umuntu afuna ukumphushela kuwena kwakho, njengoba aphusha ebaphushela eBethlehem, uyabaphusha abantu. Yabona lo hleze lo suka la manje siphushelwa yena thina, lo wethu lo, ukuthi akekho kwi-admin, i-admin ingambhalisanga lo wethu lo. Izulu lisiphushele ukuthi thina ngeke sishuthe naye vele, ngeke simbale simnake, but izulu sesinikeze yena lo. This is our member. Lo usengithenga amadrinki kabili enikela lo userejistiwe lo ezulwini la kulento yethu, but nanimnakile njengoba sephumile nje manje, useyishayile, usezuthe ngiqedile phela, akafuni umfundisi odonsayo, usehambile manje uyoqedela into yakhe, kodwa unaye umfundisi emhlabeni, usenaye naye. Uma kulona ithuna umshado, mina ngikhona. Izulu selimphushile, ithini ngaba sinakile, because thina simna ngoba simnika amaform, akadinge amaform lo, ama-coke awu-2 aseyilungisile into yakhe yase-Believers. Manje ukuthi uqaka ukuthi akaqedi ngani nomfundisi, akazi uDecember manje uyoqedela into yakhe, njengoba ezela nje into yakhe isilungile. UNkulunkulu uyayimazi ubehle lento edepositwe izulu seyanele, uhamba nayo, uyomoroza nayo, ukuthi lento esimshumayeza kuyona inamandla, izovuka sesober ekuseni. Inini enenkinga yabantu abengekho sober? Inini enenkinga yalokho? UNkulunkulu uyayazi lento le i-eternal, le mbewu le i-eternal, imba lento i-eternal lento. Wena ucathi wena ungacaba noNkulunkulu ngoDecember ekade uhamba naye for 11 months? Hayi, no man, no. Angithi lelo sisho wena ivangeli thina elibhedayo lokuthi ena uthiwani, bathini, ubheka isiphetho. UNkulunkulu onjani ongenandaba nesiqalo? Ngifike ngibe right, ekugcineni usenaka le, akayinaki le ebe u-alpha abo, but kwi-alphaness yakhe akayinaki ukuthi ngiyabheka kanjani. Lo mzalo lo wabheka odongeni, akashongo wathi bheka manje, wathi bhula ngihambe kanjani naphambi kwakho, wathi check ama-record. Angihambi mina ngifa, anginandaba nomprofethi okhulumayo, check ama-record, ngihambe kanjani phambi kwakho. Wafuna ama-files, wathi bheka ukuthi ngihambe kanjani phambi kwakho. Lathi izulu akafike ke lo lutho. Ngaso sikhathi inkosi uHezekiya lo akuyona nje umzalwane, inkosi yesizwe, yathi khumbula ngihambe kanjani phambi kwakho, check ama-favors engiwenzile. Usho ukuthi abafazi lapha baseGibhithe ababeqamba amanga enkosini, bathi abafazi baka-Israyeli sithi sifika kubona sifike sebezele, beqamba amanga. UNkulunkulu kuthiwa ngamanga abawaqambayo wabakhela imizi. Don't you think they risk their families, they risk their life, bese uthi ayisho lutho loo nto? Kanjani sishunyeza into engekho yokuthi uNkulunkulu akasinaki isiqalo, unaka isiphetho? So ngoba wafuna ukuthi mesibheda ukuthi unaka sona, uNkulunkulu onjani unaka isiphetho esibhedayo, angayinaki yonke into enhle engenzile? Oka-Israyeli lowo, akuyena lo okaJesu. Lo wa-Israyeli wayenika imithetho ewushumi, athi uma uhlulwa owodwa ihlulwe yonke eminye. Akusayena lo, no longer this one, yeah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Shela baba baba. Shena makosaya. Oh. Uyena ohlonishwayo. Hlonipheka phakathi kwesi. Shala mahanda. Uyena nje ohlonishwayo. My God. Shela baba baba baba. Uyena ohlonishwayo. Uyena ohlonishwayo. Vuleka amehlo ubone. Vuleka amehlo ubone. This Jesus, this Savior, this Lord, this King owasithengela kuye. He wasithengela kuye umhlaba sekelo, wasithengela kuye ngegazi lakhe. Kuthiwa siyangena ngegazi lakhe, siyangena engcwele, siyangena. Asingeni ngemisebenzi yethu, singena ngegazi lakhe engcwele ngcweleni, into the spaces of God. We enter into the inner courts of God, we enter inner chambers by the blood of Jesus. We don't enter by how we do and what we did, we enter by what Jesus did. What Jesus did is enough to give us access into the inner courts of heavens. Shelo mahande kasaya. Oh, kuthiwa le ndlela nazi na inomncingi umncingo, ayingeni imisebenzi yakho, kungena umusa wakhe, uhamba kuyona ngenxa yamandla akhe. Haleluya, shaba baba saya baba bakho thapa ya saya. Ayete kuwe. Ayete kuwe. Wena hlonishwayo. Hlonishwayo. Wena ufanele. Bayete kuwe. Wena hlonishwayo. Hlonishwayo. Wena ufanele. Wena ufanele. Wena ufanele. Bayete kuwe. Wena hlonishwayo. Wena ufanelwe, wena ufanelwe, wena ufanelwe, wena ufanelwe, wena ufanelwe. Bayede kuwe, Jesus, Jesus. Wena hlonishwayo, hlonishwayo, uyadingwa, wena ufanele, wena ufanele, ufanelwe, ufanelwe, ufanelwe. One more time. Bayede kuwe. Jesus, Jesus. Wena ohlonishwayo, hlonishwayo, wena ufanele. Wena ufanele. Akuthandaze boNkulunkulu. Father, we pray in Jesus' name. We worship your holy name. Hallelujah. Shanende. Tepa pato kote mahasia. Shile kona mahandre kazina maya hasia. My Father, we give you glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your revelation. Thank you, Jesus, for your understanding. Thank you, Jesus, for the word, for the. Ah, sisahlukani, Nkosi.